Hey, Daniel mngani wami. Awuzongichecka phela. Hayi khuleka, singakhuluma uze ufike nje la ekhaya. Nqwaba. Ntoze uyilahle. Aha. Yini wayobayoma nje? Yini? Khalathi bhuti. Hawu. Yebo sisi wami. Hawu. Ngiyafisa umbize kanje. Omani nqanazi. Linda abantu bengibhaza bazi ukuthi une-airtime namhlanje. Yebo. Hayi ngikhona nje la ekhaya. Ha. Hayi. Khuleka. Alright. Hayi, bahlupha. Hayi, babhazana. Khalathi. Angithi mangiqoqe wenza itiye uzongifundisa? Obvious. Badana ke liyeza ke. Khalathi bhuti. Esinothini. Into eqala uzona la. Abo wena, sasekuncane lokho ngitshengise khona. Tshengisa ukuthi le masithi senza njani. Azokukhombisa. Azibonela manje ungithele ngawo ngishise. Shisela kancane. Une-airtime abantu bathanda ukubhazana. Shona ku-airtime manje? Hawu. Hayi. Hawu, ayisekho.